Izenzo isahluko sesithathu soqala ukufunda evesini lokuqala. OPetro noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile yisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa Omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone oPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukuwabelwa isipho. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane, wathi, "Sibheke." Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo, kodwa uPetro wathi, "Isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba." Wayesehamba ngesandla sokunene, wamsukumisa, waqina masinyane izinyawo zakhe namaqakala. Egxuma, wema, wahamba, wangena nabo ethempelini, ehamba, egxuma, emdumisa uNkulunkulu. Abantu bonke bambona ehamba, edumisa uNkulunkulu, kepha basebemazi ukuba nguyena owayehlalela ukuphiwa ngasemnyango omuhle wethempeli, behlelwa ngukwesaba nokumangala ngokwenzakele kuye. Esabambelele koPetro noJohane, bonke abantu bagijimela kubo emphemeni othiwa ukaSolomoni, besaba kakhulu. Khona uPetro ebona lokho wathatha wathi kubantu, "Madoda akwa-Israyeli, nimangalelani ngalona? Nisiqholozelelani ngokungathi simenze ukuba ahambe ngawethu amandla nangokwethu ukukholwa na? uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaka noJakobe, uNkulunkulu wawobaba bethu, uyidumisile inceku yakhe uJesu enayikhaphela, nayiphika ebusweni bukaPilato, yena esenqumile ukuyikhulula. Kepha nina namphika ongcwele nolungileyo, nacela ukuba niphiwe ongumbulali. Nayibulala inkosi yokuphila, ayivusayo uNkulunkulu kwabafileyo, esingofakazi bakho thina. Ngokukholwa egameni layo, lo enimbonayo nenimaziyo igama layo, lamenza aqine. Nokukholwa okungayo kumnike lempilo phambi kwenu nonke. Kalokhu, bazalwane, ngiyazi ukuthi nenza lokho ngokungazi, njengabo ababusi benu. Kepha lokho uNkulunkulu akukumemezela ngaphambili ngomlomo wabaprofethi bonke ukuthi uKristu wakhe uyakuhlupheka, ukugcwalisile kanje. Ngalokhu phendukani, niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu, ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni beNkosi, nokuba ithume uKristu Jesu enimiselweyo, okumele ukuba izulu limamukele kuze kube yizikhathi zokubuyisela kwakho konke uNkulunkulu akhuluma ngakho ngomlomo wabaprofethi bakhe abangcwele kusukela kwaphakade. uMose kambe wathi iNkosi uNkulunkulu iyakunivusela umprofethi kubazalwane benu njengami. Niyakumlalela kukho konke azakukhuluma kini. Uyakuthi wonke umuntu ongayikumlalela lo mprofethi uyakuchithwa kubantu. Yebo, nabaprofethi bonke kusukela kuSamuweli nabalandelayo, bonke abakhulumileyo bamemezela lezo zinsuku. Nina ningamadodana abaprofethi nawesivumelwane uNkulunkulu asenzayo nawoyihlo, ethi ku-Abrahama, ngenzalo yakho iyakubusiswa imindeni yakho yomhlaba.
uNkulunkulu eseyivusile inceku yakhe, wayithumela kini kuqala ukunibusisa ngokuniguqula kube yilowo nalowo kini ebubini bakhe.